Africa my continent, Africa my home. Sila sisobuka la sikhona olwabuka inhlango yafa. Into eyenzekile la inkosi yesizwe, inkosi iya kulesi isizwe. Isibizile biza Ayanda Msweli neteam yakhe ukuthi ke mfana ngoba unosakwazi ukugijima esho njalo ithi indoda ngoba usakwazi ukugijima ngicela ungigijimele uye lapha kwaKhoza mawufika kwaKhoza ubheke kahle isimo sakhona mawuzosibhekile isimo sakhona bese uyabuya uzongitshela njengenkosi bese ngivukuza umphakathi ukuthi umphakathi awusukume ubambe ngoba isimo sikababa uKhoza asikho kahle usephila ngokugula njalo uphila ngokugula uthola ukuthi ke ayikho into ekwazi ukuthi imsupport imali uphila ngemali yempesheni kodwa ayeneli kahle ngendlela abuya agule ngayo mase kumbambile kumbamba kumqinisa okudinga ukuthi thina si South Africa si Africa sihlangane ndawonye sibambe lo mshikashika sibonge kakhulu inkosi yesizwe mayazi ukuthi lenjini le lo mfana lo wasegunjaneni waseMatuba uma imkhomba imthuma imjuba ukuthi akenze lo msebenzi uzowenza simiseleke ukuthi sibambisane nenkosi yesizwe nesizwe sonke salapho obukwe nesizwe nje sase South Africa bese kuba ukuthi ke nomndeni wakwaKhoza nobaba uKhoza siyibambe lento nabashana bakhe sizoyibamba kwenza ukuthi alekeleleke ngayo yonke indlela akwazi ukuthi maye ufuna ukuya kwaDokotela aye kwaDokotela mayifuna ukuphuza amaphilisi akwazi ukuthola ibreakfast ekseni akwazi ukudla emini athole ilunch athole nesapha ezinye izinto ke wona umsebenzi esinikezwe wona esijutshwele wona ukuthi ke sizowenza la kwaKhoza asizukuhlala ke njengoba sesinikwe lo umsebenzi onzima awulula esicela nina njengesizwe sase South Africa sibambisane sizophuma siyonqonqoza yonke iminyango kodwa lokhu sibe singakwenzi sodwa kuzobe kunosigwebo phambili bese kuba ubaba bese kuba ukuthi ke sibheke futhi nomalume osegoli umshana osegoli uhashela imhlophe naye sibonga ukuthi singabamba phi ndawonye ukuze impilo kamalume wabo impilo yenqalabutho yethu ikwazi ukuthi ibe hengcono kunalena ayiyona ilokho Africa ilokho South Africa esithunywe khona ukuthi ke sizokwenza umuntu useyibuza ukuthi umsweli ne-entertainment yes umsweli ne-entertainment umsweli ungena noma yikuphi mayisethunyiwe kuthiwa kenza umsebenzi uzowenza lo msebenzi igama lomuzi kwaba la ekhaya igama lomuzi yes igama lomuzi ngqo kwakho wakhe ubani oqamba leli gama lalomuzi laqana ubaba uthini ubaba uyakhipha uthi wakho wayisho njalo wathi phuma wakho ngaze ntukwakho wakhe manako wena uyakhishwa lapha ekhaya ukhishelani sekufanele uwe kwakho uphuma kabi noma uphuma kahle cha mphumanga kabi uphume kahle ngathi uphume mina ngicela ukubaba ukuthi cela ukuhluka ngoba ngase ngiganiwe sengibuyisa nezingane zami engithola ngaphandle entombini oh yes wayesethi bakho wakhe kuba njalo ke emakhaya sazi kanjani baba sithatha usibeke usuphumile kwakho esikoleni asiqale lapha esikoleni singaqala esikoleni asiqale ukuthi ubaba ubani igama likababa ubaba wakho Ujiyela lokunsizwa ukuthi utazukile kwakwenze njani wayitazuko angeke ngasigcibana ngakasana ya umama uzalwa umabani we Saloma Mthetho Mamthetho uzalwa le kwaMthetho nibangaki lapha kubaba ngathi sibanga ngoba kumama so4 yes ubaba amantombazana ngumama omncane amantombazana amabili abafana abathathu yes thina saba u4 kumama oh yes bawu5 ngapha ngumama omncane ubaba wayeqanisini enesithembu baba yeah mase wena ngwesingaki lapha kubaba ngwesithathu mina kwabaphilako mabe uhlanganisa bonke ke ayangizazi ukuthi sibanga ngikhuluma iphula kanti nibaningi kusho lokho kwabanye babedlula hayi okay mawusukhula uyangena esikoleni awungena esikoleni awusixoxele lapha ngiyangena esikoleni yeah esikoleni ngifundisa umama ngeenkukhu ngemali yenkukhu sifunda lapha emkhandlweni yes
hayi ngiqhubeke nesikole kodwa nxa kwezimbongolo ngapha njengoba ngunkunzi embongolo Imbongolo zenzani? usimbongolo Okufuya imbongolo la ekhaya. baba ifuya imbongolo Ya. hayi ngesikoleni ngethipha umuntu ethipha ubaba wayengafuyile wayisiselwe inkomo leyo nto yamphatha kabi mhlawumbe sizoyithatha beshaqa isibaya mina ngifundisa ukusekwa ngifundisa ukuboshelwa esenkabo kanti akuyise zakithi Mana ubaba ubengenayo imfuyo. cha wayisiselwa bakwamajola mina ngizelusa nje khulazela ekhaya ngitheza la ekhaya kanti zakwamashola lapha ehlulweni kulapha kuyabonakala umoya Abakwamajola benzela ukuthi ke ubaba asenge lapha asengelingane. sangelingane kodwa uma sebeyithatha kwababhlungu ngisho eyodwa ngaze ngawulusa mina komunye umajola ngathola inkomo yami engayiqamba ngathi ukudla umhlaba kanti yimi enzokhudla umhlaba Wawuyiqambelana nengokuthi ukudla umhlaba. kuyigama lifika nami Olifika nje engqondweni laningenamlando. lingenamlando ngathi ukudla umhlaba nje yimi enzokudla umhlaba Mana ke angithi makusiselwa umuntu uzokusisela mayizala zizale mhlawumbe sethi ke akusale amankonyane ethathe lezi. cha akukungenjalo qala bobophela ulima usenga udliwa amasi kuphelele lapho Engabe sayilanda umnikazi. eyithatha Ethathe zonke ngasalutho. eyithatha zonke wayithatha kwasala lutho lapha ekhaya into yenza ukuthi ngize ngayiqaphela ngiyohlala emaplazini ngifuna umsebenzi emaplazini la ngaze ngathenga khona esiginci ngisebenzele esiginci ngola 10 ngenyanga Washiya kwasikole leso. ngashiya kwani nje Esikoleni mawushiya lapho ushiya kwastandard bani? ngangiphasela u1 ngiphume ku-second akwasiwalutho ngangiphasela u1 Mana ngiqedile ku-second ngibona futhi impilo yalapha kwa1 ukuthi hayi iyasho induku mana ke uqokani lapha esikoleni niyaswenka. aswenki lamabhruku edlileni lana marasi Le lastiki yayila. ngapha ngemvalile rustic nje uyonke lonke Yes. isikhindi namayemba khona kuphela ukhakhe icathulo ayasiwa loo nto isicathulo Uqala nini ufaka isicathulo? qale sengiyithengela mina isicathulo wazi nje ukuthi isicathulo siyangenwa nasengisebenzela futhi hayi nesicathulo ngaqala ngeteki Waqala ngeteki. Kwenza lethambise ngokusipha. Isicathulo siqinile phela manje. ngangazi ukuthi isicathulo kufanele ngisigqoke ukwenza isiqoke sengasigqoka sengisekhona nami sengibona ko Black Moss wabontanga yethu Hawu. Uzasibona usulapha no Black Moss. awu wayekani ngiyithengele sami isicathulo namanje sekhona Sisakhona. Wasithenga ngokuqala. nqa Uyasazi isigwebo lesicathulo. Uhamba usilanda indaba enthambo sesiqhubeka nokukhuluma. uzosibona sesingaphi ekamelweni ngilala ko sesishekile nakho umbhishophi Oqoqa umbhishophi. Suka. uzosibona nje ngapha phansi la phansi kwenjini lelokhu esixhuma kukhigenge silapho ke Suka. seseze sampunga ngesaba nje ukusishela azasigqoka Usakhumbula ukuthi asengangumuphi unyaka? ayangisawazi unyaka kodwa sayisidala Asidala. ney'ngane lezi ngingakabi nazo insizwa lezi engizala la ekhaya Iyoqala inangaki nje. intombazane endala intombazane endala abafana balako 18 19 bathathu abafana ba abasala umabili unkosikazi wami umdala yena umdala wangana kuqala Yes. wala ngendla Okay. Nasi nesicathulo sisa. sidala ngangiqala ukusithenga ukuthi nje ayibhodlo ihlala lapha sindala isangeni seyijekile Nazi isicathulo. Inkonzi le. Hayi ngangiqala uqoqa icathulo yenzani kanishutha lento nje kodwa kangela Hey. Ubishop kodwa nathi ngathi sinensimbi. Siqinile. Ampela ubishop na ubishop ubishop. Cha mana ke
Asambeke unayo ibhuti omdala. Ukhona ubhuti omdala. Ubhuti omdala nishena kangakanani naye? Hayi angimazi nami ngazalwe sekhona. Owazalwe sekhona. Lento eminyaka uyazi kahle. Iminyaka yethu usiso omdala kithi we-firstborn. Yes. Bese ubhuti lo. Kodwa ungathi siyashiyana ngoba abanye babedlula. Yes. Bese kuzosamina-ke bese kuthiwa ngilamayena ngoba ngama ngaphila. Nami ngizokolani waye intombazane engelama naye engelama emhlanje yalandela. Yangelama ngoba yiyephilayo. Babeshona. Babeshona. Bashonile bonke sele nawo leyo ntombazane elama mina kuphela manje. Nosisi umama kahle siwashona uyena phela omdala. Umama kaHasha. Umama kaHasha yes. Yebo uyena omdala ekhaya. Wena ulandela bona. Mina ngilandela ubhuti. Ubhuti elandele yena mina bese ngilandela umnethu nawo siwashona. Yes. Bese kuzoba yimi bese kuba nentombazane ngelama ekhana kwabiyela. Le manake ubhuti omdala siyezwa kuyavela ukuthi wayeshaya isiginci. Wayeshaya isiginci ubhuti omdala. Wayeshaya isiginci kodwa ngarecord. Kungamakhakho njalo endaweni eyiqomisela. Esha umjoliti uyasikhumbula isikhathi somjoliti nawo usayibhungwana somfana. Angisemncane kakhulu. Babeshaya umjoliti. Yini umjoliti mawuchazeni? Ungakafiki lokhu koshukela ugqinene ungaka angikwazi nami ukudlala umjoliti. Okay. Ufunda ngaso ke lesi siginci sikhathi. Sonke hayi mayingekho. Sitshontsha. Kodwa ngayiphendula intamba. Ungayiphendula. Ngoba isiginci sengasifunda kabili. Okay. Ngihlali unumber 1 ngapha ngenhla. Mase ngithenga sami ngase ngiphendule intamba ngiyibuyisa ngapha njengoba ngibamba nje. Mangibamba kanje ngisokola. Angazi nokuthi ukhuluma ngathi ubambani awuchazi. Cha angithi angindaba mawuzode. U1 ubeba ngapha ngibamba kanje. Manje ngakhona ukudlala kahle ngikhululeka. U1 yini kuthi u1 lesi sicula kancane alitha. Unumber 1 iface leli. Yo iface. Nakuyaliba ngapha ngaphezulu la ikhona ibase. Ibase le. Okay. Aliculisi alikushayisi kahle ngoba angithi isandla kufanele sime kanjena. Manje asiwazi manje kufanele qhwebe iface ngiqhwebe ngilibambe ngalomuntu wela. Kanti la iyahambisana. Wazi wafunda ukuyishaya ungakwazi ukuthi uyiphendule ufunda ngayo funda ibheke phansi zimphambanisa ngafunda ngaze ngakhanda ikani ke manje likaphalfini igalane likaphalfini ngafaka ke ngayibuyisela ngapha kulesandla sami ngakhona ukufunda kahle ke ngesandla sami ngoba nje ngasinikeza nangumshana nje nakuye soma upside down usibamba bakhombisa soba upside down ngithi mina ngisikuhle isikuhle uthi ubhuti kamalume wayesikudla umalume yinxele manje nje mina ngiyinxele hlala ngapha uhambe phezulu ibhesi singezansi ibhesi okufanele bengaphezulu manje ibuya ngezansi kulapha omunye umsebenzi lento uyenza wena uyikhandela wena manje ukuthi ihambisane nawe ngikhandela mina into ihambisane nami senzifunda kabili uqala wafunda nje lesi ukushaya nje sifunda ngikopa ngibamba kanje yes mase ngisiphendula ngisibuyisa esandleni sami double chop ngenza omunye umsebenzi uphezulu komunye umsebenzi sifunda kabili manje isandla lesi ngesigoqo sivuka lesedlula isupha ngesigoba kanje kuthi sime kanje sibambe sesejwayele ukubamba sime kanje manje sigoqo ngisiletha kanje hayi manako kuthiwa 12 zingaki intambo u12 ungenaphi u12 12 okwegama lami futhi ngathi manje ngithenga ngaqondana nesiginci esisebenzisa 12 string sona lehlobo yes manje mabe sishuta bengibona ngishuta ngaso bathi ushaya intambo zu12 bantu angizazi namanje bagijima befunda u12 beshaya u12 bethi ngishaya u12 bantu hayi ngishayela u6 mina phela kuhlukene ukubamba la ngoba ngaqala ngafunda ongeyami lento
manje abakwazi ukudlala lo shuni. Lo shuni ngiyakudlala ngoba Abawazi owami nje. awuphinde Ngoze ngivele nawe. ithini ingoma. Roza khale yona kuza lo ngiyamlendunga ngibadlala. Oh yes sir. Africa my continent, Africa my home. Olo 12 nje wakwathi ukuthwalofu igama lakho lesikole Igama la. lami thola ngusiphi igama lami lesikole? Yes. U12 igama lami lokusizwa. Engangiqamba lona ngoba yimi engangeke ngimude ekhaya. Kumndeni nje kababa yimi ngimude. Onta ngathi bathi ngu12. Bafishane bonke bangaka. Imi ngethwe ngimude ngafuze ekhaya komama kwamthetho. Kwase kuthiwa ngoluthe lu12. Oh, ivele washini. Olude lukuthwalo. Yebo. Nolufishane lukuthwalo. U12 kwase kuthiwa Seku o'clock. 12 kwase kuthiwa ngu12 ngoba ngimude. Njalo lento lapho. Ey angazi ke legenge encane iwash ngoba sikhuluma ngewashi manje ukuthi izinto zonke seyiqonde ku12. Sayihlangana ku12 manje ngase kuba u12. Wasu Ngoba ngimuthe kunabo bonke ekhaya. Nakubaba ungisala nje mfishane ngimuthe kunaye. Okay, mana inkunzi yembongolo. Yini uthi inkunzi yembongolo? Ngayiqamba ukuthi nginkunzi yembongolo bangangelusa imbongolo ekhaya into engasuthi into engalali phansi. Imbongolo engabekwa futhi ekhaya kuba beyithene ethi siyahlupha amazi seyiboya kulini. Ima iziphingi ikhwela qabuka amatroki ijahumfa siphambili. Qabuka eboshelwe ngakho. Kunzi yembongolo ebekwa kubo kwakho. Kunzi yembongolo ebekwa kubo kuze ubaba wayengayibeki inkunzi zembongolo wayeyithena. Ngase ngiba inkunzi yembongolo ayibeke. Kubo kwakhoze yathena. Kunzi yembongolo ayibekwa kwakhoza. Oziyathena ngoba manje ziyahlupha vele zifuna ziyophinga iyokhwela Ngishiboshelwe mase ifuna umfazi yona ifuna umema. ivele iqashula iketanga. Ashula amaketanga ngiphikelele kumema lapha phambili. Wathi ubaba no lezi zinto vele siyithene zonke. Wayithena impela. Ingabikho nje inkunzi. Ndahani kufakwa ijahile. Ngabasazi kwase kuba yemi inkunzi yembongolo ayibekwa kweza kubo kwakho. Inkunzi yembongolo ayibekwa kweza kubo kwakho ngoba ayingabekwa imbongolo yenkunzi yembongolo. La ikhaya nje ayingeke indaba ukuthi kunenkunzi yembongolo. Cha. Yayithena. Ma kufuna ukuzimithisa zomithisana le nezemizi yabantu. Mhlambi izokhwela emhlambi yodibana nezemhlambi yabantu. La ekhaya yayingafuneki noma yayihlupha ikhona lento ekusukuzwe oyimesithi niwayikhona. Ekuyiswe ekhaya. Uma ithene ayikhona. Hawu? Kuyisuthi Lena soke ikhala yenkunzi. Inkunzi leyo. Ethenwe yayikhala. Kuyisuthi lutho. Imbongolo futhi ayilali phansi ayiquli imbongolo. Ayiqula isutha. Imayileli imiqondane nomuthi kanje ileleka. Mayibona imithule lokhu ithuthu ilele ijumekile ukuthi izolala phansi njengenkomo cha khohla. Mayilokhu isikusizumekile mayishaphaza nje. Mayilokhu ileleka liyaphupha mhlawumbe. Ithuntuta lokho ekuzwa kukwilo. Yes. Wow. Wow, yazi wow, iloko kuthiwa wow. Ha, imbongolo ayetshisi. Ifana nehashi. Imbongolo namazinyo ngenhla nangezansi. Angiyazi angize ngayinaka. Yazi ihashi namazinyo ngenhla nangezansi. Okungetshisi kanti inkomo ngithi namazinyo ngaphansi kuphela. Ungathi ayinayo imbongolo amasinyanga. Ngizoke ngibheke. Hayi ungathi ayinawo ngathi ukuthi anze ngayiphetulula. Wayilusa kanjani into ungayinaki? Wayiphuzisa umuthi. Imbongolo. Hayi, no siyabonga baba yazi. Awusithi mhlambe umculo nomunye ungasawukhumbuli.
kodwa ama-album akho engacishe ebe mangaki nje? Balokucula ngo-1970, I'm sure 1971. Qala ukucula. Ngoba besenza i-album ibene ngonyaka. Yes. Senze hayi ngonyaka, hayi album bene. After sasirecord side 1 no side 2. Okay. Side 1 and side 2 unyaka wonke. Ngoba i-album ubuzuyenze uyikhipha mose una 6 months. Mose ubala lezi ngoma 2, 4, 6, 8, 10, 12 ngoba beziba u-12 ku-LP. Yes. 6 years yonke. Wenze i-album eyi-1. Thina sibuya kuThandwa. 6 years wenze i-album eyi-1, 2 hayi 6 months noma 6 years ngonyaka wenze i-album eyodwa. wenze Nakhuza i-27 single ngonyaka, uside 1 no side 2. Yini 276? Kusethi iphi manje? Ushuthi malume bekhipha ingoma mhlawumbe ekhiphe 10 kulonyaka kuzophuma 2. Unyaka uzaphuma 2 ekuyo le album. Unyaka uzaphuma 2. Base zu-12 bese ihlanganiswa bese ikhesha bese zenziwe ihlanganiswa zenziwe i-LP. Mase zu-12 lezi ngoma LP. sezi-LP. Nazo EP lesi eshiwo manje. Wena ukhiqiza ingoma eziwu-12 kodwa ngonyaka ulokhu nje belethe 2 kuze phela 6 years. Cha. I-6 years wenza kuphela iminyaka eyi-6 wenze i-album eyi-1. Ngonyaka wenza ingoma ezimbili. Kuphela unyaka uqalo lana uphinde wenza ingoma ezimbili. Kuphela zothi mase zu-12 bese ikhoshwa ke zenziwa i-LP. Mase zu-12. Hayi ukuthi ngenyanga, hayi ngonyaka. Kusatayiswa ama-7 single. Kusahamba lokho side 1 no side 2 kuthengiswa khona kuqala. Satayiswa khona. Ofulela makoti nje mina angazi ngenza ingoma ayiziningi angisazazi nokuyibiza. Sakhishela ku-album usikhale emini siswinduku usikhale emini uSamson, yes. Ngawenza after 6 years kwayikhani kuba i-album. by album. Nakhona sengenza lo mngadi. Sengenza lo mngadi engangithengeli na uniform. Engishayisa isithombe ngigqokisa. Iluma le ntombi sengijulukile. Isakalani manje uqoka kanjani isaka? Isaka ekuthungela isaka. Cha, ngangikhandela mina into hlakujabulisa abantu estage mangena bengihleka bethu ngumahlakahlaka nebhluko lakhona lipheshe ngesakayo. Ngithola malini lapha ngesikhathi wenza wonke lo msebenzi? Hawu ngosasithi sayibulala solo 5 rand khona sezithola u10 rand. Hawu. Sasithi sayibulala imali. Nani niyabulala imali? Hawu. Solo uponda bahlanu kumashola nasam shaya trip yonke ungalali la uhlala khona. Sihamba ko Swaziland, Malawi, Zimbabwe. 10 rand wena imali yakho. 10 rand manje. 10 rand. Ngisho ngawenza ama-shows amangaki makufika eGoli kubuyele eGoli ipay yakho 10 rand. Sithi siyayibulala. Anibulala. Ubani umeneja wakho ngalesikhathi? Yena umngadi. Kwakuyi Mafutha Enkukhu. Mafutha Enkukhu. Umngadi uyevela umngadi Mafutha Enkukhu. Usekhona Mafutha Enkukhu? Tafa. Saxabana nje sefe ngibuza ukuthi betha ngise yimi umuntu wakho wathuma wathi asenthi mina ngafika iSuper 10 kuye. Nabo bekhala ngokuthi akababhatala ngaya mina emncobena ngaqamba ingoma ngathi akavuke nemali yami. Ufuna imali yami mina akavuke nayo. Wena wafuna imali yakho noma engasekho emhlabeni? Wayedlelana imali yami ethenga imoto engigibeza imoto ethengela abafowabo izindlu lapha kwaMajo. What about mina ngangani imali? Engenyule ekhumbini ikhumbi yemali yami njalo.
engenyule ngiyogibela iMercedes yakhe ifake osofa inayiloni ngihlala umuntu uyangithanda yami ngigwaqisa u-cold drink lapha njalo kanti uyangivala ngithi uyangithanda abantu lutho ungigibelisa imali yami Kwipolitiki injani ipolitiki? Uyayazi ipolitiki? Awuyazi ipolitiki? cha Awazi lutho ngalesikhathi. into engayingeni nje leyo ngoba kwathi lento ngifice sisebese ngiseGoli ngikhumbula nje besithixa ngenduku iNC ngase nginezindwangu ezimbili ngibona iqembu leNC ngifaka la ngaphansi kweAnti emhlophe awi-ANC kumlele bomvu yankatha shutheke lapha endqini fake lemhlophe Indwangu yani baba? ingani kwakuyona nakhuza yakhona phela Hawu inkatha ayisebenzisa indwangu ebomvu uma ufaka emhlophe we-ANC yakhala ngesikhathi kuliwa. maye bekubulona ngempela futhi ayukudlala Uma uzohamba endaweni ye-ANC ukhiphe le emhlophe. efakewa le bomvu izosebenza uma usehostela la besihlala khona phela Elapha ehostel afake bomvu. bomvu Mawuye elokishini emhlophe bazoklinya bazokushubhula la into yakho uhlala laphi ngaleso sikhathi? ngihlala eMrafu Kusemrafu. Kanti le ngoma oyisha uthi alibuye izwe lobaba lingabuyi ngesibhamu hayi nge-AK uthini isukaphi lo ngoma? isuke ekhanda ndalibuya izwe alifuna wathi lifunwa abanikazi alibuyiswe lo baba hayi ngomagazini alibuyiswe nje ngani ngibona indawo esihlala kuyo mina la abelungu lapha kade bakhe indawo yabo banamaplaza angakanani emunye thina inqwaba ndawonye awukwazi nje ukuyobhosha Mana-ke le ngoma uyiqopha ubuka la noma ubuka eGoli uyiqopha ubuka la ukuhlala ubuka laseGoli nala kuthi sihleli kabi lapha kodwa singabantu sodwa alibuyiswe lo baba angiyinhlangano awuhlangane nahlangano wena uyiculela nje uyiculela kodwa uyalibona leli ukuthi alibuye nale kahle ngento safa saphela isizwe simnyama nokwakubulawa thina amaZulu la ngithi khona safa saphela isizwe simnyama lamula sheya uyayiculela nje awuhlanganisela ukuthi nepolitiki ipolitiki singena ngokuthi kuyabulawa ukuthi ngumuntu phela kufanele ngijoin inkatha ngoba vele ngumuntu ngisendaweni yenkatha kube ngangihlalele eGoli nje ngathi ngimsi njengohasha mhlambe ngabe ngiyi-ANC uba kulandela impilo phela okulandela impilo landelwa impilo usebenza phi ke ngalena komculo usebenza phi lapha eGoli mawusuka la ufika usebenza phi eGoli angisebenzi lapha eGoli ngiqala ngize ngithola impela ukuyofaka estudio umkhathi wangithola ngisebenza esitolo sikaFala Nzimande kuFala Nzimande ngikhona ingoma ethi Vala Nzimande yayisho ihlatshelelwe Soul Brothers le angithi yayirekhodwa uNzimande nangisesitolo kodwa ngithathwe ngokuthi ngihlala isiginci ngizovalelwa lapha la ngiyophushiswa amasaka empuphu njengoba khona ushukela la ushukela ukhona la esibayeni esikhulu ubushukela ngani ngikhumbula ingoma yakhe nje ngimbheka bethi asimbheke sinomabhota kanti ushokimi ushaya kumvalele khona kwangovolwa eshokimi ngalamasini nami sengifikile nge45 yamethufulela amakoti kuyanetha endlini ethi hayi esekhishwa wabuyisela eceleni sekuthiwa mina ngihambe ney'ntombi zesimanje manje yes yena isikhathi sakhe sokuthi uyarekhoda ufuna mina ngizombheka ngendlela encane ngiyasho kumvalele khona kanti ngizisho mina sitshene ngophuzishukela ni ubudlelwane benu nisuka la emakhaya nihlangana eGoli noma nihlangana la emakhaya ngamfica eGoli umfice eGoli nishana ngeminyaka emkecishe ubemdala impela ubemdala ubemdala lo msebenzi ube ngaphezulu nje kobhuti okay bekhulile kodwa naficane esibayeni enkundleni ficane enkundleni
manifica nenkundleni umthelela wakhe empilweni yakho uthi hayi awubanga muhle awubanga muhle awubanga muhle yini ngani nje shona nje washona lestudio kuthiwa kwangasayile mina sengacasulwe le ngoma yakhe kade ngibhekisa nethi kumvalele khona ngovalana usho mina senziwa ngoma about la bese ngibheka naye sesiqedwe uculo bathi uyivumile mfana uthi usuke uyazi ukuthi usho konke lamasilo ndawo kahle nini unibanga indaba kuvalana nekhona nesitolo cha anti uswele yami 45 le bengiyenza 2 singile yes iyashadza ayifuni intombi zesimanje manje bafuna ngenazo beswazini yes ngiyodlala le ngoma ethi mangicabanga udala kuye kufika inyembezi ukuthangale zomo ayilina wami Ailina wami mabe msuduza befaka mina la uthi ngumvalele khonile okwengovolwana bembuyisele emuva bese befaka wena kusuzobheka le ngoma le yengovolwana kanti ushokini manje kona kanipela ubudlelwane lapho bona phela nyanya wamsona kanti wena unayo inhliziyo empini cha ngingena inhliziyo empethe mangibona into umtiko encitha konke yandlelisa ntena unamaqhubu lo mfana usakabi ngesikini awangayi umncabeni wakhe abangiyanga yayingekho futhi imali antu wancotshwa la enkandla yayingekho imali wawungenayo imali yokusuka le egoli kanti abanihambisanga ngana ngithi nisesibani sisodwa ngekhumbe basamsanga kwanje kwakuhamba intombi simanje kuphela noma about ikenge impeka kita naye antu mina ngase ngimele keqe sengene kulamantombazana kalomfana lo ubani lo wendebe luthingana sikhosana sesengikumajongosi mina yes sengene ngumajongosi manje anti ayingadlelani mafaka amajongosi ukuthingana sikhosana indebele nami ngapha yes kodwa kuyo unzimana yes kwintombi zesimanje manje ngapha kuphi usishukela noma bhawoti nomthunzi okay ninjani nama-soul brothers niyahlangana niyahlukana niyabona nanizwana saswana impela saswana ngoba yiwo nje angithatha ngize ngasuka kangaka yibo babengithatha bengivulisa inkundla ngihamba nabo koswazini ngitripa nabo ngenza yonke into ngasiwakhe ama-soul brothers abambe empilweni yakho kakhulu uFliphu lamazolo la mfemba abhulela amazolo bese beyakhokhela ke lo 5 rand bengikhokhela yibona abaqala banginezwe ngithi yabulawa imali wo 15 rand hawu ingaka ama-soul brothers afika vela no 15 kade ume ngo10 usazi ukuthi u10 nje noma ungahlala 45 shows imali yakho nje 10 rand mawufika khona ukuthi into yangelanga uhlala 30 shows 10 rand pay yakho uzoyihola ngenyanga uzohola manje qeda lo trip okuyi-trip nje manihambile mhlambe nizokwenza ama-shows mhlawumbe amabili noma amathathu noma eyodwa 10 rand noma ungenza 40 shows 10 rand lento yokucindezele kade ayindala lento napha sababulala imali manje sebeyibulala le hayi laba badlalela 50 no 40 30 engahlali nesigingqi ngoyifaka isidi ngemfelinganise ngibone sigingqi zesithwale phezulu esithi besikhala ngapha sishawo bani Thothi ushaya ibombe imali bashaya 50,000 Mone kuya ngasithi siyakhala ngapha sishawo bani sizikhina umuntu esiposa eposa ngaso Hey. Nje lento nomasipala wazoyingenelela. Bamzonda nje umshana lo. Ngoba wakwabaliswa lapha. Baze bamncisha namashoza basamnika ebabuza ukuthi ngazonikeza mina imali engaka uma nimbadale 10,000 mina ninikeza imali engaka.
kwathiwa ushontusile abamkhipha naye lestim bamkhipha abona nje bengenamoto nje ngiyasokola nje ongaphathekile kahle ngizofonela abantu yes ezongithatha ngiyojova asenamoto umlenzana neseyifanele nje kanti uyena obengisiza mangisithi utamphilile nifone ethi hey awuphuthume ndoda la hayi ngamfuni nje upetrol wakhe engangifuni lutho Wadle malume kwenzelwa into emhlathuze nasi yanekhona banginika lokhu isithombe sami khona bamnikala lesithombe sakhe kunemali kodwa imali ephumaphi achaza kumalume ngishisente nasi njengoba ngiyimubi ngisho yona mali ingane zami ingqothule lapha endevini mayilambe lokho kwakhamba kodwa kuhle njengoba ukubona nje mana bavele bakulethe bathumela umuntu wakulethe ngokwenza umcimbi banginika kunomcimbi le stadium babemenzela umcimbi eRichards Bay yes Richards Bay stadium bebani noma ngayithola behola bacuni nalowo wawukhona nawo kwathi wahleli service provider kuze lutho angazi noma bacula babe performa lapho bahola nama ngasi ngoba nama ngithola ngalutho bayihlela yini okwayithola nje mhlambe ukuthi singabantu base South Africa ethi baba 12 namankentshana hey usebenzile na into nje nawe wazi ukuthi cha nakhe engakuthola na sasibona lesi sithombe lesi sesiphezulu yes lesi siphezulu lokho kuyifokhonyana uyabona nganginenzele ngomunye egoli ngisuka khona leka wanikeza kena 15,000 ngalokho lokho kubhale 12 ikhona ngathola ngakho 14,000 rand ke lokho kwaphela bese kuba semthonjeni emthonjaneni banginika inkomo usaphethe lo yamena nobiya lo safika nenkomo sasisana inkomo enkabe engakanani yena umuntu wake uqasha umalume ke loyo emthonjaneni cina ukuperforma nje ubukunakile noma usixoxe ukuthi eSouth Africa nje makhulunywa ngomaskandi khulunywa ngophosishukela khulunywa ngawe angikwazi ngalokho bakhona abanye obaziyo mhlambe la eSouth Africa insizana nahlangana kwathiwa lezi zaqala umaskandi ngendlela mhlambe abesuthu noma amaXhosa kodwa ngapha kumaZulu ukhona ongaphezulu kwakho nophosishukela ayangambona akazi umzwe ndawo hayi laba bayibeka amakhosi ke omthandeni bathi sobe ngamakhosi omaskandi angasi kuyiboke futhi abasebenzela ama-1000 lapha basebenzele imali ama-100,000 ni ukwasebenza nomfazi omnyama sebenzele naye kodwa singendawoni besiphefuma sihlangana kumashosi ubudlelwane bunjani hayi besihlelana ngoba ngisho uniform beboleka ngimboleka oh yes ningamanxele nobabili isiginci ubani oshaya isiginci kakhulu yena wayishaya ngendlela yakhe isingakubi nangoma ophela isiginci lezi zihambelana nezigodi ngeyifunda nengoma ayifani nengoma ayifani umuntu udlala ingoma ezihlantshenziwa ngakubo yes nalo muntu wenza uciko ngakubo uthi uma uciko kwangakini yes yeah sipho umculo siyahlangana uma kuperform oh niyahlangana no perform esihlangana ma ushaya lana isiginci ziphi kanti into zakho lokhu nazi lokho mina lokho ngathi inhlonhle lokho ungama lokho qhweba lokho qhweba ukusebenzisa yini ndaba ngakufaka lokho hayi mina ngihlala ngemizandla kanje yini pho izandla ingabe emnyama lapha engabe ne lokhu ngoba ushaya isiginci ufuna ngabe izandla phela kuyabonakala ukuthi uyashaya yini ndaba kanti ngilona ngoba ngilona
awulwi nazo Uthi nalapha ngisikeki la akukho lamasenke la abanesila le. Angilwe nazo. Uma uzokuthiwa uzofundisa izingane ngoba bengicabanga ukuthi ezinye zezinto abasafuna lo mculo ukuthatha bobeke kwenye level kwelinye izinga yini obungathi uyayidinga uze ukwazi ukufundisa nje indawo kuthiwa mhlawumbe uyafunda noma unesikole noma unendawana nje la ufundisela khona Indawo nginayo indawo yami enkulu ngapha ngemuva. yes Afuna bengakhela isihlashana nje lapha. yes Esokwazi ukudetha noma sibe ngaka nje. La bazohlala khona. yes Ngithole ama-drum ngoba khona uzofuna ukufunda ama-drum. Khona uzofuna ukudlala i-bass guitar. Ngithola i-bass, ngithola ama-drum, ngithola i-keyboard. Ngibene esiginci sabo-ke ngoba bona bawu-right. Mina ngizomkhombisa ukuthi ubamba kanjani bephethe isiginci sabo sasakwa-right. Mtshela ubamba la kanje. La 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 la. hey ushama nothi kunesikole niwabaleka lama nothi wathatha kuba tope kuhambeni kabe yami. manje mayingathi maqhamuka umuntu ongathi ngempela uzokuthengela lezi zinto uzokwazi ukufundisa Afundisa abantu mina ngabe ngathi ngizafunani. Ngoba ngizabona nje emehlweni mamba buka njengalapha esabona bona abantu bebabelwantu yethu. Africa my continent Africa my home nansi inselelo ekunina iseyithebeni ezinye zezinto ezicelakalayo noma sizibukayo engalekelele ukuthi leli khona lelangahambi ngalo asinqabe angahambi nalo Ukuthi izinto ezizobe ngiperforma ngathi angisaperform mina ngimdala manje. yes Ngizofundisa igenge abathanda ukufunda ezela. Indawo yokulala mengwakuthi ngizombhekela nazo izinto ayilala emuntu. yes Uthenga isponge sifaka lapha umtshana ephathe imali yamaphepha emapapa. oh yes nakho batshena ukuthi bachazele impela bayabuka bachazele yonke into eyifunayo Uyabona mangathola nje umuntu ongangizwela engitholele ama-drum, engitholele i-keyboard, engitholele i-bass nama-amp khona lezi zinto. Ilidi-ke angikwazi ukusebenzisa ilidi ngoba ngikwazi ukudlala umqobana. Ngifuna mina bazofunda umaskandi. Lento engikwazi ukuyenza mina. yes Hayi lento eculwa ngomdavu Soul Brothers angikwazi ukwenza lokho. Ngizobe bakhombisa kwele sesami isiginci ukuthi kubanjwa kanje mfana. yes Kubanjwa kanje mfana, kubanjwa kanje mfana kuphela. Mangathola ama-drum, ngithole i-keyboard, ngithole i-bass, ne-amp yakhona noma ama-amp engaka njengoba ngifuna into ezobe lokhu ithiwa lokuthiwa yehlenyuka into yokufundisa abantu. yes Yebo. ezumuntu naleyo madlana leyo ukuthi Yokuthenga lala engahlelo phela. Anzukuba nayo imali yokubondla. Nami ngihlulwa ukuzondla mina ngizoyithatha phe ukondla abantu. sikwakhoza inkunzi yembongo la ibekwa ukubukwa khoza inkunzi yembongo la ibekwa iyathenwa nje makune neyinkunzi iyathenwa mhlambe ke Sikwebo mfowethu awubeke nawe okunye mhlambe ukuthi sizophuma ngoba into esithunywe yona la inkosi sengubekile kubantu ukuthi inkosi esithume ukuthi asondele la ngoba iyibonile umonakalo ukuthi khona la uxega khona kodwa yasithi inkosi ngeke ibambe yodwa asibambeni sonke iqhawe lesizwe leli asingalindi futhi ukuthi azadlule emhlabeni bese ke sesiyeza ke manje useyiqhawe lethu sesiyazi umculo wakhe sesiyawucinga ke manje nomculo wakhe sifuna ukudlala usuku lonke
ithe inkosi asibambe yasinika le task nawe ukuthi ke asibambe sishintshe impilo kaMalume mhlambe ungathina awuthi ngunikeze le mic ukuze okay oh yes cha khona umphatho lapha eMatuela eRichards Bay emhlathuze yes eMhlathuze ungisizile umasipala ngihlaselwa ngomthandeni lapha benongiswa umcuno nabase SAPC wanginikeza inkomo enkulu impela inkomo emali 17,000 wangixhasa impela ubahla abantu babusa wamboza lapha wangiphethe khona izinqo wambhulukisa obaqhokisa iblue abangqokisa iblue ngoba nganginquni yes ngabonga kakhulu ngiyabonga namanje ukwenishayisa lutho ngoba wathi khona sazongenzela khona ufuna imbongo ensaphila ngoba ngidumisile le ndawo oh yes yes walwa nabafana sikhona lento bathi abafana kwashota ibudget wabathethe ukuthi anibuyanga ngana nje into ibudget yashota ukuthi base siyehlenga emlenze ngekwazi ngoba amabhakede abhobokile bebefike lapha kwakuzokwenziwani befika lapha abafana umntandeni ngeke ngutshele ngoba wayezofuna ukuthi ehamba nongiso bezona abase-SABC abafilima lapha uthi tuzongibona abafuna ukwazi ukuthi ngiphila kanjani ngabatshente mina analo nje uhlanga mina ekhona lapha ngicatshe ubaba ngisemncane ngathi abayike ukuthwala ngoba bafaka ngaka nje bathwala ngimbona ukuthi angenqondo ukuthi ufuna ngimbeke inkosi yemaskandi athi hayi mina mangathiwa ngibeke inkosi yemaskandi ngabe kushini nomthekhala umfana mina lokho evele nje ovele emfakana oyikhaliselayo hayi sisipikile ukhala qoqo ukushaya omunye umuntu yena qoqo sipikile beyokhetha hayi ngathi ungilanda ngiyokubeka mfana ngoba vele usuyibekile ngiyoqothela ukuthi uma ngifika lapha nokhosini belalela impela bese nje ngithi mina hayi ke sengayithula inkosi yamaskandi kuthiwa yebo ukuthi bekushiya mina nomthekhala ebe njaye phela awuchazela umuntu uthi hey isipikile kushaya omunye umuntu khala isipikile awusuzona isipikile okhethe usokhala qo singavula ungena okhetheni isipikile singakafuni eplangweni usonje uhamba lapha phansi kwanosenga ukuthi khona umsoshayelo wangokhela usokhala qo isipikile-ke leso abungena kusini okhetheni kusho ukuthi umuntu oshayela isigince isipikile angakayishayelela uyashayela isipikile anti isipikile usibeka kanjena okhetheni buzoshaya ngesando okungena bazonjaya nkosi yami soqashwa beqasheke hey ngeke usaqashwa baba phela basangiqasha ngizele ndaba uma phela bangiqasha lokhu ngagcina ukuhlala nje ngithathwe uyumshana losigwebo naye engifaka ngenkani bengangifuni ukuthi usemdala lo baba kanti umuntu omdala kahle limadoda ngoba nami ngihlanje ngabo bathi ngizohlala ma sengikhohlwe nje ngomasipala bengasanikeza nje nalo 10 rand wawulelwa ingane yami 20 rand lo 10,000 lo abasangazi bahambe bebutha yonke ngengele ngasiluthi iphikile into lesezibulani lapha lo simhlola hey big abusungathatha kunezo usikhomba naye ke ekhuluma nazo bembheka le antu akwazi ukudlala lo mshini lo ila isithi phakathi cha ngifuna mina ingoma ozoyishaya nje awuzucula phela uzoshaya nje ingoma kahle hayi ukuthi uzucula kodwa uzoyilinganisa uthi eyami le ntombi
Beka Sigwebo. Inkosi isikhombile nawe sithunyiwe. Namhlanje umalume simfica kahle right namhlanje. Siyakwazi ukukhuluma naye. Nayo sosale ejabulisa mase sihambile. Yes. Indoda ethanda ukujabula la. Yes. Cha no baba ngingacela nje ukubonga isikhathi sakho njengoba baba esimbonayo usebenzayo endaweni eziningi obusy futhi ukuthi ungenelele odabeni kamalume. Kuningi nje okwenzakala ungekho right ngomalume kodwa ke nginalo ithemba ukuthi ngoba sekufike wena khona okuzokwenzeka. Bakhuluma abantu abaningi into eziningi ngomalume. Kunabantu abathi umalume usashona abavele bemangala mangifika naye. Kodwa ke nje ngicela namhlanje kuzovela obala ukuthi usuke evalele lapha asuke evalelwe khona. Bese ngiphinde ngibonga lapha eMhlathuze. eMhlathuze ngajabula kakhulu nje mangifica kunobaba umhlongo lapho usithi manager. Ukuthi kunomuntu okwazi ukuthanda umuntu ngale ndlela. Futhi oyiqhenyayo ngegugu la kubo. Wajabula impela ebona ngifika nomalume ukuthi kanti lo muntu usekhona manje lo muntu akanakuye ngani yabona nje. Siyabadinga abantu abanjengalabana bese futhi ngifisa nangelilanga ukuthi ngathi nomasipala wethu lo umthonjana nesingaphansi kwawo ngelinye ilanga ungaba nawo amandla abaculi. Ngoba amandla bawathola amandla. Kodwa ngathi bawathola kakhulu mabezokhankasa. Beqasha amatende, beqasha ama-BnB bolala khona bejabulise. Bese begcine bengena nasemalini yamaciko ngoba awukho umasipala ongenayo imali yamaciko. So ke ngiyafisa into njengaleyo ukuthi ingathi bengake beyinake ngelinye ilanga. Mina ke vele basangiqashi. Abanye bangibiza nge-MK, abanye bangibiza nge-ANC, abanye bangibiza ngenkatha. Banayo yonke indlela okungiveka. Mawunomcimbi nje ngenkatha kuthiwa hayilona use-ANC. Mawuno-ANC kuthiwa hayilona uyi-MK. Ayikho indlela abangangivimbi ngayo. Yini abantu iqiniso abasalifuni, abasalijwayele. Abantu uma ukhuluma iqiniso bazi ukuthi uyaphoxa. Ngoba sebekhuliswa kakhulu ngamanga. So ke siyafisa uma ukhona okuvelayo kube sikhumbule sikhona. Sengenze ngathatha isinqumo sokuyeka umculo nje ngamtshela manje ukuthi ngicanga ukuyeka ngoba akusizi ukuthi ngenza into engibonayo ukuthi umuntu wakithi ophambili nokumele ngabe uyahlonishwa akanakwa. Kusho ukuthi nami ngigijimela ukuthi ngicule iminyaka bese ngiphinde ngiyithola nginganakwa futhi. Lapha ekhaya khona umalume owafundisa ubhuti washe elimhlophe isiginci, khona umalume Mthwalofu, khona washe elimhlophe, khona uSigwebo. Sibaningi siyacula lana nje ubuka uyabo. Yabo nje mangakutshela ukuthi mina lokhu ngaqala ukucula aze ngimbone ubhuti washe performa la ngakithi komasipala bala ngakithi akaze hayi ukuthi uyanqaba. Abantu bakholelwa ekutheni umuntu bafuna ukufika ngoba engasekho noma enenkinga futhi uma enenkinga ephila bafuna ukuyishutha beyiveze ukuze bezotrenda ngoba into ehamba phambili ukutrenda manje. Bese ngiphinde ngibonga nje ke nakulensizwa okuthiwa umhlaka 1 umfoka Mngomezulu lapha ku TikTok. Yes. Engizwe ikhuluma kahle ngomalume iveza ukuthi iyafisa ukumbona esizakala. Yes. Siyabadinga abantu abanjengalabana ko TikTok. Bengaqhamuki sebezothuka abantu kuphela noma bezogxeka ingoma zabaculi ngoba ukuba umculi kujulile ngoba ukucabanga nje ingoma ezojabulisa abantu kuyinto ejule kakhulu. Yes. Kuyinto ejule kakhulu. Chabo cishe ukhuluma kuyasala lapha nokuguga kuzinika amandla lapha mfoka Mthweni. La inkosi yami lengiphethe ngiyiphoyisa mina ngabekwa ubaba wayo inkosi. Yambeka iphoyisa ngiyiphoyisa lenkosi. Nayo inkosi kade ngibizile. Izomonga ingcoba nayo ingiphazona ibusisa yanginikeza inkomo. Yes. Ithi ngithumisiso lo isemkhulu. Yes. Ngithi ukhuluma kuyasala lapha. Cishe ngayilibala into enkulu kangaka. Siyabonga kakhulu. Yanginika futhi lenkomo ngayithwala ngesanalo ngasekelwa makhelwane. Yes. Kwakuhle kanjani ngiyabonga lapha enkosini yami indaba zethu. Siyabonga. Africa my continent umsebenzi wesizwe sizoqhubeka njengoba sijutshiwe. Siyabonga kakhulu. I thank you. La ngiyabanjwa mbandla inkunzi. Umfana khona umfana ngangimlandela eBank. Kanti lo mfana uhamba negebengu ngokushuthi wayithishiwe nje thishwe ngabanye abaculi. Ema ngibona mina laphana useyangena sengiyamlandela. Ema sefika lapha kufanele efake isheke efike bese thena
ayikhona into angayigcwalisanga kahle uzobe ngena emva kwami kanti ufuna ukubona mina ukuthi ngipha malini la okay angisazi noma ngangikhipha sazi noma kwakuyi-15 noma kwakuyi-16 nayilapho nje hayi ebese ngilandela ngemuva ngithole le mali beyibale beyithatha ifake esikhwameni ifake emaphaketheni bese ngiphuma ebesesa esengehlule uthi khona into engalunganga uyishiye emotweni kanti useyobheka mina ukuthi ngihamba ngayiphi imoto ngiyibona le moto lokhu ngilandela ayingi-overtake hayi uma ngihamba kancane uyehlisa naye hayi sithi mase sofika mase sesiphumile nje edrobheni sesofika ngasebhara hayi ingi-overtake inqume kabili emgwaqeni ngiyime behle bengikhona ngifuna le mali hayi ngithi imali ayikho uqala umese uhlaba fale ukuze ugcine insini la ikhaya lethi sifuna imali wena sengiyambona lo ongehlulisile nawuseke uthi ikhona imali anti imali sengiyikhiphile amabhaketheni ngayifaka phansi kwamatala emotweni ngayifaka phansi kwamatala embeke kuyinyawo ephinde lona ufake ngapho bese kuye kufika ensinini ephinde ethoza bafuna le mali awungagcina sengiyikhomba ungayikhombi ashaye lona ngenhlamba ifake la ngena la ikhomela hawu hayi abona ayikhona angikhombe le mali manje athi ayinansi ngithatha imali bengehlisele phansi nemoto yami ithatha imoto sale mina ngiyaqhusha phansi ngathathwa ngatholwa yilowo muntu angazi nokuthi wase kunkathi ngoba ngaphapha mase ngapha hlanzwa amakhaza senkodo lathi sebengifake emakhazeni lapha wathathwa wayesesibhedlela ngitholwa ngomunye umuntu endleleni yes ukuthoka ukuthi esibhedlela uphuthumise esibhedlela esibhedlela babona ukuthi usushonile futhi babona ukuthi ngishonile kanti ngiqulele ubavele bamfaka kwayisla hawu apha mina sengivuswa amakhaza manje mangithi akuye kuphakameka kutsheka kuqinile manje manje lo muntu osebenzayo efike ezovula lapha ebona hawu uzembona kwenze njani ukhuluma nobani angiswa imhlathi iqinile hawu angikhiphe ngenzela itiye thathela ingubo bese ingubo amashita abantu angembese saxoshwa la ekuseni ixoshelwani manje uxoshwa yena ngithi mina akangikhombisa phela eyongigibeza kuhambeka imsipho iqinile ehambe ngijekileke lo muntu ndoda obangihamba kanje sesigibeleke iteksi emrafu yena manje bamxoshelani yena ngase bamxoshelana ngambona efika emini wathi hayi bamxoshela uphelele umsebenzi ngaya kumlungu wami u-18 yes ngacela i-10,000 wanginikeza lo mlungu i-advance ngamnikeza lo baba le mali athi inayo imali ngaphelele umsebenzi wathi lo muntu imali engaka ngathi ayibamba ngabuyana hawu cishe uphelele umsebenzi ngenxa yami hawu ngokuthi ukukhiphile lapha bathi kufanele ngiqathele sehambisa imali bakhuluma ngiyezwa uhambisa imali ye-ice uhambisa imali yebhokisi anti uyakhokhela u-ice lo uphuma emakhaza ku-ICU ekhazeni fanele ubhatale imali isidumba siphumbela siphuma ngebhokisi xoshe yonke le mali lo hawu umphelela kanjalo umsebenzi lo mfo uyamazi wena uyamazi usekhona emhlabeni noma angimazi noma so wasemsinga angangimazi kodwa lazi igama lakhe igama usakhumbula angisalikhumbuli angamazi futhi nampela ngamazi nje ngimgcina sengimbona ngizomnika le mali ngoba ngathi akafika ngisawucela imali kubelungu wafika kehamba nenye insizwa ngangamejwayele uyena ukwazi ngoba phela umculi ukushuthi nabani okungibona la emakhasetini yes bakangiqathelanga ngani phela into ayixoshela ngoba batshelwa
ukuthi batshela ukuthi umuntu emayiphaphamesela thatha lesanda kuyiso lesi sesishayela inkethe ne ipikile irapha uthi mayikubotoza lapho ungabonakala Oh, irabahema lesamathazi. Lesamathazi. Ngiyibona irabahema. lena nto mayikubotoza ngabe ungafika ekhawusule ingozi. Manje mawusuku ushuthi umyalezo ufikile la ekhaya ke. Angazi ukuthi bazebeswe ngoba phela ngoba namafoni ayingakandi. Yes. Hey Usuka straight kuze la ekhaya ke. sala ekhaya bona babona ngaso kwangcwatshwa lapha babona ambulance esekhansela bathi nasi imoto. Nthola abantu bangakanani la egcekeni. Kuzwe emncabeni wakho. Ngakhuza ngababaza cha kuzongcwatshwa ngakusasa mangiswa. Oh, wena uzongcwatshwa. No. Oh. Namhlanje kuzofika isidumbela silala. Ngithola labantu abangaka la ekhaya. Laba basebenza ukwenza imicimbi ngazi mina. Ngingatsheli labantu abangaka la ekhaya. How? Kuyasho ngamabhodo amasalati lapha nakuphela. Kodwa ngisola manje ongena kulisa ngencane la ngenhla lele imoto. Mbona abantu babaleka babondini. Ababalekeli ngendlela baphuma babheka bengakabi. Bashona lehlathi. Indaba babalekelani. Kanti kuthiwa umuncu sport. Ukuthi bambona ngephatheni lesikhwanyana nje. Hey. Ngoma ngathi kuyeka nabo ndizonqoshela abalandeli kanti eyadlisa impela. Kanti kade uyiqopha le ngoma? Kade ngayiqopha ngiyeke ukuyifaka emshinini. Ngeke ngayifaka besenza na i-DVD kade. How? Manje Nami ngiyazi nje ngeke yiphakeme kakhulu. Kanti kade wayibhala le ngoma. njalo. Oyishaya le ngoma umncwabo ohlehlile. Hawu. Mina ngithi ingoma yabona akithi uMaskandi nina nibukile izinto emzini yabantu. Cha mina kwakwenzeka kimi ke phela. Afika becela umusi la ekhaya ngiyazi. Ngiyakula ngisindi kodwa futhi angifi. Mina ngiyakula ngisindi futhi kodwa ngifi. Sebeyosala behla masalata. Sebeyosala behla petrol. Umlando la ekhaya ngendlela eminingi ngakhona yazi ukuthi umuntu Mina ngikwazi ukuhlabelela ngahlabelela phansi. Angikwazi isidalo. Oh. Uculela phezulu phela. Ngiyamemeza mina. Ngoba ungathi ngiyahlina nje ngehlelo ukuthi ngikhula kazi. Funa ngimemeze bese ngiyakhula ngisindi. Kodwa futhi angisafi. Awayosala behla masalatha umngcwabo hlehlele. Amakhosikazi akho wafica lapha afaka amatshali. Bahleli phansi
Ngobafaka maternity le ndoda. Umntana ngehlo omncane ngesazi bahleli lapha endlini. Nkosi yami. Angakabi nabo round lapha kusayilesi flat sami. Yes. Futhi abahlele kamelweni nomama omdala. Kuhleli nabazoba singatha abahlela usimama esikwelindlu lapha. Abafelwa abantu bebancane kangaka. Awungangena ngakhahlela abantu nenhlolelana. Bephuma belanyana nabo bebaleka. Hey kuyahlekwa noma kufiwe. Awuyahleka. Kuyahlekwa noma kufiwe. Lo awusashongo 12 namankentshana. Amankentshana obani? Lifika kanjani lo gama? Ngaliqamba nje ngisekhole ngazi ukuthi ngizothini. Emlami ngoba ngangeke ngibe u12 nje ngingedwa. Kwathiwa ngiqambe igroup yabahlali bazombheka ngathi amankentshana.